Namuhla usuzoba nokuqalisa isinyathelo sokuqala sokuvumela impilo yemali entsha. Uyaqonda ukuthi imali iyindlela ye-energy futhi njengazo zonke izindlela ze-energy izophendula ku-frequencies zakho, ku-vibrations yakho kanye nemizwa onayo ngayo. Umhlaba onothando nonikele ulalela njalo ulinde isikhathi lapho uzovumela ukuthi wamukele konke okufisayo nokufanele. Ufanelwe ukuphila impilo ebhekele phambili ngoba inhlanhla itholakala kubo bonke abavuma ukuyamukela. Kodwa kufanele uvumele wena uqobo ukuthi ukhule, ufinyelele empumelelweni, ube nokuphila kwezimali okungakaze kubonwe. Uma kukhona umnqweno oshisayo ngaphakathi kwakho, njengomlilo ophuphuma ngezinhlelo zakho, vumela manje ukuthi imali iqale ukuhamba ngokushesha empilweni yakho. Yebo, vumela umhlaba uqale ukusebenza ukuze kusebenze kwakho kuleli thuba. Futhi ukuze uthuthukise le nqubo, bhala amazwi amathathu akhomba iminqweno emikhulu ephendulayo esizweni sakho ezansi kwezibhakabhaka. Uma wenza lokhu, awudluli kuphela phakathi kokuphindaphinda iminqweno, kodwa futhi usho ukuthi awaziqondayo izingxoxo ezenzakalayo ziqala ukukhazimula unohulumeni kuze kube sekufanele kuyaphume. Ngivumela ukwanda kwemali ngokushesha empilweni yami. Ngilungile ukwamukela izimali ezinkulu ngendlela ezingalindelekile nezimangalisa. Le nkulumo inamandla ngoba ivula indlela yokungena kwemali empilweni yakho. Uma usho lokhu unquma ukuba uzenzele ngokuvuselelwa. Isenzo kubalulekile, kodwa akusona isenzo noma yisiphi. Kumele kube leso esivela emandleni okuthi impumelelo isondele. Kusukela manje, uzoba nesibindi sokwenza, ufune amathuba ahambisana nalesi sikhala esisha sokuphila ngokugeleza kwemali. Futhi okubaluleke kakhulu, uzobona ukuthi konke okudingayo ukuze uveze ingcebo sekuphakathi kwakho. Ukukhula kwemali empilweni yakho kuqala ngesikhathi uvumela ukuba ifike, uma uphila njengomuntu osevele uphumelele, uma ubonga yonke imali efika kuwe, futhi uma ugcina i-vibration yokuphila ngokugeleza kwemali. Khumbula, umhlaba uphendula ekuphenduleni kwakho. Uma uphonsa ubuncane, uzothola ubuncane. Kodwa uma uphonsa impumelelo, uma uzizwa injabulo nokubonga ekuphileni empilweni egcwele, imali izophenduka ngokukhululeka ngaphandle kokuphazamiseka. Namuhla kuwusuku lokuthatha lesi sinqumo. Khetha manje, kusukela manje, ukuba uvumele imali ukuthi ifike empilweni yakho ngendlela egcwele. Phendula yebo kuzo zonke izinto ezimnandi, ukhumbule ukuthi unelungelo lokuthola yonke i-abundance umhlaba onikezayo. Amandla akusezandleni zakho, futhi manje yisikhathi sokuvumela imali ukuthi ifike kuwe. Isho ukuthi isiya kuwe. Phakamisa i-vibration yakho, gcina umbono wakho ucacile, uzibonge ngezinto onazo, futhi ukholo ohlelweni. Ukukhula kwezezimali empilweni yakho kuzoba okungapheli. Uhloniphekile impumelelo neziphuzo ezivamile, futhi uvumelekile ukuzithola. Manje njengoba uqonda amandla ama-vibrations, ukucabanga ne-vibrations, isikhathi sokufunda indlela yesimanga engase isheshe ukufaka imali empilweni yakho. Lezi zicucu zihlaba kuBob Proctor, kodwa omningi bayazivumela. Kuvele ukuthi lokhu kufika ohlangothini. Vumela lezi zemozi zithathe ukuphoqa, ngoba yizona ezivula isikhwama sokuguqula amazwi alula abe izitatimende ezinamandla eziya e-univaseni. Manje sizokwethula ubuchwepheshe behluzo, imfihlo egcinwe kahle yiziningi zezakhamuzi eziphumelelayo zokuphumelela. Ngokusebenzisa leli buchwepheshe, uhambisa iziqinisekiso nemizwa, okwenza i-manifestation yakho ibe namandla. Ihluzo libuyisela triyonto lakho kuwe, leyo ekhulisa amandla akho. Thola indawo ethule lapho ungenza umqondo okhangayo, bese ume phambi kwehluzo. Beka ngqo emehlweni akho, bese usho iziqinisekiso zakho phezulu. Kodwa nazi imfihlo, kufanele ukhulume njengokuthi unikeza izinkulumo kumlingisi wakho ophumelelayo ophakeme omuhle. Beka ubonakale enokubonga. Repasta isiqinisekiso okungenani izikhathi ezinhlanu. Ungaqinisekisa kanjani ukuthi lento yokukhula kwemali izoba ngokuqhubekayo, hayi nje isigameko esisodwa, kodwa ukugeleza okuqhubekayo kokuphumelela? Nansi imfihlo yangempela, kufanele ube umuntu ophila ebukhoneni ngendlela yemvelo futhi ngokuzenzakalelayo.
Akukona okuthile nje ukukhokha imali kanye, kufanele uhlelo lwezengqondo lwakho luhlale luhlola njenge umuntu ocebile futhi uphile kulezi zithombe zansuku zonke, kuze kube yilapho impumelelo ibhalela izikhalazo zibe yingxenye yombhalo wakho. Ngabe ekuphenyeni imibhalo yakho yonke usemhlohlo emnothweni ohlanganyeleni ifruko. Kholelwa emicabangweni nasezithombeni ezivela uma uhambisana nempilo yokuphumelela. Umhlaba uzokunikeza amathuba afanele ukuze wandise inhlalakahle yakho. Phumelela ngaphandle kokungabaza futhi uqiniseke ukuthi indawo yakho iyaphumelela. Indawo okuyo inethonya eliqondile empilweni yakho, ngakho qinisekisa ukuthi uzungezwe abantu, izinto, kanye nezimo ezimele impumelelo. Ukushintsha okuncane, njengokuhlela ikhaya lakho, ukuhlanza indawo yokusebenza, noma ukusebenzisa izinto ezimele ingcebo, kuqinisa isithombe sakho esisha sokuphila impilo yokuphumelela. Khumbula, amandla emvelo yakho athinta ngqo isivumelwano sakho. Imfihlo yangempela yokwandisa ukuthunyelwa kwemali ngokuphindaphindiwe nangokuzinzile ikhona ekutheni ungavumelana kanjani nomkhathi wokuphumelela. Lokhu kusho ukulungisa imicabango yakho, ukuphila ngokubonga, ukulalela imizwa yakho, kanye nokuhlala unamandla. Vumela imali ukuthi ifike empilweni yakho uma usuguqula indlela obheka ngayo izinto. Uma uqala ukucabanga, ukuthokozisa, nokwenza njengomuntu ophumelelayo, imali izothuthumela kalula kuwe. Lesi simo esiqhubekayo sokuphumelela siqinisekisa ukuthi imali ayeke. Manje, amandla asezandleni zakho. Usunawo wonke amandla okuphila impilo oyiphupha ngayo. Inyanga yemali ofuna ukuyithola ingavela ngokushesha, kodwa uhlelo oluqinile lwezinto ezithokozisayo luzoba nomthelela ekuphumeleleni kwakho. Namuhla, yithuba lokuphendula futhi uhlangabezane nezimo ezithokozisayo. Shintsha lezi zinkolelo ezinqandayo ngemibono ekhulisa amandla akho, njengokuthi imali ifika kalula kimi ngoba ngihambisana nokuchuma, noma ngifanele ukuba nezezimali eziningi ngendlela ebhalansiwe futhi engenamzamo. Bhala kabusha indaba ocabanga ngayo. Njalo uma uthola inkolelo evimbela, buyisela leyo nkolelo ngenye enikeza umbono womhlaba ofisa ukuwuthola. Isibonelo, uma ukholelwa ukuthi ngeke ube nemali eyanele, shintsha kube ngihlala nginento eningi kunaleyo engiyidingayo, futhi ubumqoka buqhubeka nokukhula empilweni yami nsuku zonke. Bhala lemqondo entsha nsuku zonke. Uma uphinde uhlele ingqondo yakho ngalezi ziqinisekiso, uzoba nokuqaphela ukuthi izimo zakho zizoqala ukuguquka. Manje, njengoba usuqale ukunqoba izinkolelo zakho ezinqandayo, sekuyisikhathi sokulungisa umqondo wakho ukuze uzuze impumelelo eqhubekayo. Ukubona kwephupho kuyithuluzi elinamandla kulokhu, kodwa imfihlo ikulapho ukubona ngaphandle kwemingcele. Njalo siba nemingcele kumacela ethu kumhlaba ngenxa yokuthi sithatha ukuthi kuyinto engokwemvelo noma engafanele. Kodwa-ke, umhlaba unamathuba angenamkhawulo, futhi ungacela noma yini ofuna ngaphandle kwemingcele. Vala amehlo akho futhi ucabange ukuthi uphila impilo yezinto oziphupha. Ungacabangi kuphela ngakho, zibone uhamba nabantu abasha, utshala izinkonzo zakho, uhlala endlini egcwele injabulo, futhi ujabulele inkululeko yezezimali ngokuphelele. Zizwe ukuthi ufanele konke lokhu. Uma ubona ngaphandle kwemingcele, uvumela umhlaba ukuthi uletha lezi zinto kuwe. Manje, ake sikhulume ngokuthi ungashintsha kanjani umqondo wakho ukuze ugcine ukugeleza okuqhubekayo kokuchuma. Lona umphumela weqiniso wokuthi akukhona kuphela ukuthola imali kanye, kodwa futhi ukuqinisekisa ukuthi iyaqhubeka nokugeleza empilweni yakho ngokukhula nokungaphazamiseki. Kholelwa ukuthi ufanele okungcono. Ukuchuma kuqala ngokukholwa okujulile kokuthi ufanele. Uma kukhona umphumela ofanayo wokungabaza kwempilo yakho, kuzovula isikhala esivimbela imali ekungeneleleni. Qala ukukholelwa ukuthi ulungile ukuthola konke ofisa. Imali iwumthombo wamandla, futhi kufanele ukuthi uyithole leyo mali ngendlela yonke yayo. Phinda uhlela incwadi yakho yokukhuluma ngaphakathi. Okukhuluma ngokuthi yilungile. Ukucabanga ngemali yini izisho obhalayo. Hlanganisa lezo zihloko phezulu kwesiqinisekiso ekukhuleni. Ngiyabonga ngokukhuphuka kwemali okusheshayo empilweni yami.
Ngiyabonga kakhulu ngothando olungapheli lwezimpahla olusemuva. Lo msebenzi uzosiza ekubhaleni kabusha engqondweni yakho ukuze ulindele futhi wamukele impumelelo kalula. Ukuphula izinkolelo ezinqanda kanye nokulungisa indlela yokucabanga yakho ibe kuhleli okuvuleleke emandleni, akukhona umcimbi owodwa, kodwa isenzo esiqhubekayo sokuzilungisa kwangaphakathi. Njengoba uhlisa inkolelo ethile engalungile bese uyifaka endaweni yayo, uthatha isinyathelo esifanayo esiseduze nokuphila okugcwele okuthokozisayo okukhona empilweni yakho. Usenazo zonke izinsiza odinga. Imfihlo yangempela yokuthola imiphumela esheshayo neyohlala isikhathi eside ikhona ekuguquleni ingqondo yakho, ukuphila endaweni yephuzu lokuphila futhi wenze njenge umuntu ophumelelayo futhi ophilile okwamanje. Vumela imali eyandisiwe ngokushesha ifike empilweni yakho. Izulu lilungile ukukunikeza izinto eziningi ozitholile ngoba unelungelo lokuthola. Amandla akho esandleni sakho, manje sekuyisikhathi sokuphatha ngokuphelele impumelelo yakho. Masibe nokuphakamisa umqondo omusha futhi lapho sizoba neqhaza lokudala izimo ezicebile nomphumela wokuphumelela. Inqubo yokudala inqubeko futhi ukufaka ikhophi kulezo zinkolelo okwenza ngcono indlela yakho ngaphandle kokuhlala phezulu. Nansi eminye imibono emisha okufanele uyikhulise nsuku zonke. Ngiyinhloso yamamagnetu emali. Imali iyaqhubeka nokugeleza kimi kusuka emithonjeni ehlukahlukene nangendlela engapheliyo. Ngifanele ukuhamba kahle kuyo yonke imikhakha yokuphila kwami. Impilo yami igcwele ingcebo ehlala ikhula njalo, ngithola amathuba empumelelo kalula. Phinda le mibono nsuku zonke, ngoba lezi yizimbewu zengqondo ezizoba neziphumo ezimnandi ezivuthayo empilweni yakho ngokuhamba kwesikhathi. Isinyathelo sesithathu ukubona ngokucophelela. Cabanga ngesimo se-reality ofuna ukusakha. Ukubona kuyithuluzi elilodwa lamandla kakhulu ekubambeni kwe-reality entsha. Kodwa manje, awusoze nje ubone okwesikhashana bese ubuya ekuphileni kwakho okujwayelekile. Uzophila kule visualization. Vala amehlo akho bese uzibona uphakathi kwe-reality yezimali ofuna ukuyakha. Cabanga ukuthi konke okwaphupha, imali eminingi, inkululeko yezimali, ukuphepha, ukuhamba, impilo egcwele induduzo nenjabulo, sekweni. Buza kuwe, uphakathi kuphi? Mhlawumbe endlini yakho yamaphupho noma ohambweni owaluphupha njalo. Uyenzeni? Zizwa inkululeko ehamba nale mali. Ubuningi bulethe umuzwa wokugcwaleka, injabulo, nokubonga ngenxa yokuphumelela okwenziwe. Ungancimi amandla okubona ngokomzwelo. Uma uzizwa kanjani ukuphila kwisitayela ofisa, uthuthukisa ukuvela kwaleli neweli. I-universe isabela kwi-vibration yakho, futhi imizwa iyinhloso enesikhuliso esinamandla kunazo zonke. Isenzo esikuthuthukiswayo yibhuloki ehlanganisa izifiso nezimpendulo. Lokhu kwenza ukuthi ukubona kwakho kube impela, akukhona ukwenza izinto ngokuzithandela, kodwa ukuthi ukhumbule izimvo, amathuba, kanye nemicabango lapho uhambisana nobuningi. Buza kuwe, iyiphi isinyathelo esilandelayo engingathatha ukuze ngizuze kwezimali? Yini engingakwenza namuhla ukuze ngihambe phambili kuleli phetho? Kholelwa ukuthi i-universe izohlala isabela kuma-journeys yakho, ikhiphe izinzuzo ezizayo. Kodwa-ke, isenzo esithuthukiswayo yakha ibridge phakathi komphakathi wakho, izivumelwano, nokusebenza kwezimali. Qinisekisa izinto zakho. Uma ukufaka izifiso zomsebenzi okhulileyo zenza iphuzu. Uma ushintsha indlela ocabanga ngayo, ushintsha futhi impilo yakho, futhi kusukela kulesi sikhathi, usendleleni entsha. Unokulawula okuphelele phezu kokuchuma kwakho. Trust in the process, hlala uhambisana, futhi vumela umhlaba ukuletha konke okumeleke. Manje sekuyithuba lakho lokukhanya. Vumela impumelelo ifake impilo yakho ngokushesha, bese ubona umphumela wenzeka phambi kwamehlo akho. Uhloniphekile, uyakwazi futhi uchuma usuhamba endleleni. Njengamanje, usulungele ukuthatha isinyathelo esikhulu, isinyathelo esingaguqula impilo yakho phakade. Usukuzwile lokhu, usukuzwe, manje sekuyisikhathi sokuvumela umhlaba ukukumangaza ngochuma okudlula amaphupho akho amakhulu. Ngifuna uqonde into ebalulekile, udinga konke lokhu. Udinga impumelelo, ingcebo, ukuthula, kanye nenkululeko.
Akukhona ngoba othile uthe njalo, kodwa ngoba kusukela ngosuku lokuzalwa kwakho, umhlaba uhlele indlela yobukhulu ngawe. Zonke izithiyo, zonke izinselelo, zonke izwe, kwakungukulungiselela ukufinyelela okulungile okukhona kuze kube manje. Ingabe uzwa leyo shisa ekhuphukayo emqondweni wakho, leyo mikhanyisa eqala ukukhanya emehlweni akho? Lokhu akukhona ngokungahleliwe, yilelo amandla okuphila okuphinde kabusha, lokhu amandla omphefumulo wakho ukuthi aphume ekungabazeni, ekwesabeni nasekunciphiseni. Uvuka kuye kwazimvo zokuziphilisa ngokweqiniso, into ethembekile, efinyelela konke, yokwenza amaphupho abe yiqiniso, yokudala okungavumelekile. Thatha umoya omkhulu manje, uzwe umoya ungena emiphahleni yakho, futhi qaphela ukuthi umhlaba uhamba phakathi kwakho njengomfula omkhulu ongapheli ophinde uthumele izimfanelo zokuqubuka. Leqiso ukwazi izinto uzenzile emhlabeni weCreation.